Cela bazali number 170. China ngisade ukusikhuluma bengasikhuluma namhla sisheshe siphuma ngikwazi isikhathi sesishayile amen so sitohlabelela 217 yekubuhle bokukholwa ngumsindisi 217 yekubuhle bokukholwa ngumsindisi nakungakadluli ubushabami ngisemusha ithambile inhliziyo yami ngiyamthanda nomhlobo wami yekubuhle bokumazi ebusheni bami ukumthanda uJesu umsindisi ngalindala kudlulile kokukholwa uminami engumthokozisi yekubuhle bokukholwa ebusheni bami ukumsebenzela uNkulunkulu akadeli nokumkhonza okumthandeka kepha onginika umvuzo omkhulu yekubuhle bokumazi ebusheni bami ukumthanda uJesu umsindisi wangindala
ungilimaze ebusheni bami singakafiki isikhathi sekundlula mangimkhonze uNkulunkulu imihla yonke amen bazalwane masimthandzeni sisasebasha ngoba kuyofika isikhathi ungasakhoni kumkhonza ngendlela lefanelekile masimfunela sanekutholwa amen bazalwane umnanzi kakhulu lo mhlabeleli bangcwele ngiyawuthanda kakhulu uyangikhuthaza ukuthi mangimkhonze ngisasemusha amen bazalwane ngimsebenzele uNkulunkulu amen bazalwane siphila emhlabeni sihlangabetana netimo bangcwele lekudingeka ukuthi simeni sibinzi siqine singanyikanyigiswa ngalutho sitofunda incwadi yethu kuze Chronicles wesibili 20 Ngicela make Shabalala angibongele futhi angifundzele indlela lekahle dokhona chaza amen Babona amandla wonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha naye incekazi yakho kusisimile kwethu Nkosi Jesu khuluma ngaye uNkulunkulu umsebenzise Nkosi Jesu abe yithulusi lakho Nkosi abe yiphimbo lakho uNkulunkulu amandla wonke nathi Nkosi usivule inhliziyo Nkosi ngendlebe baba izwi lakho Nkosi wenza umsebenzi Nkosi Jesu siyabonga uNkulunkulu amandla wonke siyazithoba phambi kokuhlala Nkosi Nkosi Jesus mighty name we pray amen Second Chronicles 20 Ameni Ameni Ngimakepila ke bangcwele lokholwabo losindisiwe nomthandzabo uNkulunkulu amen angamboni ofana naNkulunkulu wami emhlabeni amen uma umzalwane asicapheleni lesikhulumako ngempela njengoba gogo asho amen bazalwane emalini ethu ayadala ayaqalekisa ayadala ngikusho lokho ngifuna ukufakazela impilo yami unemntwana wami bengamfundisa waze waya eUniversity eDurban amen bazalwane ekhambeni kwakhe eDurban waqedza kahle isikolo kodwa waqedza sekanesisu amen bathandeka uma qedza anesiso wangeki watongitshela ngiyeva nami ngangambuti bazalwane nami kufike ingane yami ukuthi angeke ngimbude wathi nakathola labantwana bakhe wahamba waya kubo anti wakhe wahamba wakhuluma ngami amen bazalwane wangakhulumi ngami kahle amen bathandekayo nami ngamtshela ukuthi utawunzinza aze afe manje bantwana bami bangikhumbuta bathe mama bita sesimagnola utoguqula sicalekiso ngithi ngendana uthi wamtshela ukuthi utonzinza enenyalo uyanzinza nebantwana wathola ama-twins uhamba hlala yonke lenza siyamcelela mama mbide utoguqula sicalekiso so bazalwane emlonyeni yethu sinkema bazalwane siyadala bazalwane uyanzinza vele nakamweta watohlala nalabantwana nasekhaya kithi wade watohlala eNaspoti kaDantshi nalabantwana wede watohlala nabo seswami nalabantwana wayeRandburg nalabantwana wabuya watohlala eJoburg nalabantwana wabuya watohlala kulendlo yami lenye lengishoko lekhona lengiphiwe uNkulunkulu nalabantwana waqedza nyalo sempumalanga futhi sebayangikhumbuta abantwana bathi mama shem siyamcelela mbide noma ngabe wakuvisa ubuhlungu lobungakanani utongigoculela sicalekiso so uyahlupheka uhlupheke esebenza uhlupheka ayithola imali akayiboni ukuthi uyendana wangivisa ubuhlungu kakhulu bazalwane ngalamanye amagama ntombita ntogucula sicalekiso akhone ukubusiseka amen amen Kala eqaleni amen Isihlobo sithi siphuma kwiSichronicles sesibili chapter 20 isihlobo sithi ukunqoba kukaJehoshafati izitha zakhe amen bazalwane isihloko senzaba sithi ukunqoba kukaJehoshafati izitha zakhe amen bazalwane ukunqoba kwaJehoshafati izitha zakhe asesiveni bazalwane ukuthi
letitha leti tingubani kaJehoshafati. Amen. Amen. Wathi emva kwalokho kwafika abantwana bakwaMowabi nabantwana baka-Amoni nabanye bamaMehuni kuJehoshafati beyokulwa. Kwafika abanye bamtshela uJehoshafati bathi, "Kusondela kuwe isixuku esikhulu sivela phesheya kolwandle e-Aramu. Bheka, sebese eHasasoni Tamari Eni-Gedi." uJehoshafati wayeseshaywa luvalo, wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova. Amen. Amen. Sihlangana nenkosi uJehoshafati. Jehoshafati uhlangabetana nempi. Bayamtshela ukuthi wena nkosi Jehoshafati, nathi tive tita kuwe titohlasela. Amen bazalwane. Amen. Qhubeka. Siqhubeke ku-3. Wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. uJuda wabuthana ukucela ukusizwa nguJehova. Amen. Jehoshafati uva umbiko. Amen bathandekayo. Wekuhlaselwa dive letinzatfu. Letita kuye titomhlasela. Bayamtshela ukuthi nayi imbi iyeta kuwe wena Jehoshafati. Lithi livule nkosi Jehoshafati washaywa luvalo. Amen bazalwane. Wabheka ezulwini ukumfuna uNkulunkulu. Amen. Amen bathandekayo. Esimbomake nabo babe siva muphi umbiko emhlabeni ngetimpilo tethu. Sithi nasiuvile umbiko ngetimpilo tethu sendani. Amen bathandekayo. Hallelujah. Siqhubeke ku-verse 4. Ithi baphuma emizini yonke yakwaJuda bafika ukumfuna uJehova. uJehoshafati verse 5 wema ebandleni lakwaJuda nalaseJerusalem endlini kaJehova phambi kwegceke elisha. Wathi Jehova uNkulunkulu verse 6 wathi Jehova uNkulunkulu wabobaba, wena awusiye uNkulunkulu ezulwini, awusiye umbusi wemibuso yonke yabezizwe na? Esandleni sakho kukhona amandla legunya, akakho ongamelana nawe. Amen. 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 Sihlangabetana nenkosi Jehoshafati. Uyinkosi lomuntu. Kodwa nangu umbiko lokuthiwa nayi impi Jehoshafati. Amen bazalwane. Itatohlasela wena nkosi. Uyinkosi. Amen bathandekayo. Kodwa lithi livule nkosi wabheka ezulwini ukumfuna uJehova. Banzi wamemetela ukuzila ukudla kuba bamfune uJehova. Mina nawe sifuna bani nasiva umbiko. Dokotela uyangitshela ukuthi ngi-HIV. Ngifuna bani nangiva umbiko. Amen bathandekayo. Ngiva umbiko kuthi mntwana wami ubhema ama-drugs. Ngifuna bani nangiva lo mbiko. Amen bangcwele. Amen. Amen. Nayi inkosi ayifani netinkosi tethu namuhla. Bantwana bethu bayafa noma ngabe beva umbiko abamfuni uNkulunkulu. Jehoshafati uva umbiko wempi. Ufuna uNkulunkulu. Amen bazalwane. Asithini singibomake nasiva imibiko sifune uNkulunkulu. Amen. Amen bathandekayo. Wasidala. Amen bathandekayo. Wasiphefemulela, wasibeka emhlabeni. Uma uva umbiko funa umdali wakho. Amen. Amen. Amen bathandekayo. uNkulunkulu. Amen bazalwane. Nifunzele ku4. Verse 4. uJuda wabuthana ukucela ukusizwa nguJehova. Amen. Amen. uJuda wabuthana ukuqela ukusizwa
nguJehova. Amen. Hallelujah. Sifuna kusizwa ngubani kuleti khathi lesiphila kulo. Yes. Mbani lefanele asisite ngaphandle kwaJehova. Amen. Nayi inkosi ifuna kusitwa nguJehova. Thina sifuna kusitwa ngobani? Hallelujah. Ufuna kusitwa ngumakhelwane? Ufuna kusitwa ngumzalwane? Ufuna kusitwa ngumfowenu? Sifuna kusitwa ngubani? Amen. Amen bathandekayo. Phela thina bantu la emhlabeni uthando luyaphola. Asithandzana sinalo uthando isikhathi leside. Akusita namhla kusasa sengiyakhuluma. Sifuna kusitwa ngubani tukwetimo lesibhekana nato emhlabeni. Hallelujah. Amen. Funzele 5. Verse 5. uJehoshafati wema ebandleni lakaJuda naseJerusalema endlini kaJehova phambi kwegceke elisha. Wathi Jehova uNkulunkulu wabobaba, wena awusiye uNkulunkulu ezulwini, awusiye umbusi wemibuso yonke yabezizwe na? Esandleni sakho kukhona amandla negunya, akakho ongamelana nawe. Ameni. Ameni. Jehoshafati utshela uNkulunkulu kuthi wena nine bantu bakaNkulunkulu asiteni kuJehova, siduma phambi kwakhe, sikhale phambi kwakhe. Nabafika bathi wena uNkulunkulu akusimwe babe Abraham, babe Isaka na. Amen bathandekayo. Angeke wasilwela lembi ngoba emandla negunya kusesandleni sakho. Amen. Akekho longamelana nawe. Amen. Batshela uNkulunkulu. Amen bazalwane. Uma uNkulunkulu sonzela kuye bathandekayo, mtshele kuyena bakhe. Amen bathandekayo. Mtshele bukhulu bakhe. Ukuqala kuvula umlomo sebahlangene wamtshela buyena bakhe. Amen. Ngalamanye amagama uyamdumisa. Uyasho ukuthi ngiyakwadi. Kuthi ungubani? Amen. Angeke umlwele lembi na. Ngoba amandla negunya kusesandleni sakho. Yonqobela lembi. Ingabe yakho make ufuna kunqotshelwa ngubani emhlabeni lesiphila kuwo. Amen bathandekayo. Sihlulwa abantwana siyonqobelwa ngubani. Amen bathandekayo. Kudzingeka ukuthi bomake siteni kuJehova. Amen bathandekayo. Uyayisho indzaba Jehoshafati kuthi kudzingeka sinzile ukudla. Sitomfuna uJehova. Amen. Amen bathandekayo. Ngalamanye amagama uNkulunkulu uma ungazilanga kudla kusho akubona ukuthi uyamfuna. Amen bazalwane. Kubita ukuthi size sizile kudla side ebukhoneni bakhe sitokhala. Yes, amen. Amen bathandekayo. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Kudzingeka sizile ukudla side ebukhoneni bakhe sitokhala ngoba inkosi tethu atisafana boJehoshafati. Live liyabhubha. Amen bathandekayo. Inkosi takudzala betimati uNkulunkulu. Betiwati nemandla akhe. Betati ukuthi nasimbita uyosingobela. Uma ungayifunza kahle lendzaba tithatha Jehoshafati tabulalana todvana. Akazange uNkulunkulu abantu baJehoshafati baphathe ngisho inkemba. Amen bathandekayo. Wamisa abahlabeleli yitse bantwele. Wamisa abahlabeleli badumisa. Bamphakamisa uNkulunkulu. Kudzingeka simphakamise. Kudzingeka simdumise. Amen bathandekayo. Ukuze uNkulunkulu wethu ehle asilwele. Hallelujah. Amen bathandekayo. Kudzingeka uNkulunkulu wethu ehle silwela. Ngetikhathi tonke tekuphila kwethu. Lithi iBhayibheli wathi ihlangabeteni lembi. Bayihlangabeta kuleso sikhathi liyachaza iBhayibheli. Amen bazalwane. Amen. Babulala nabodwana. Akusalanga ngisho nonwani. Amen bathandekayo. Amen. Ngiyanimema bomake nabobabe. Masitene ebukhoneni baJehova. Amen. Sifike sikhale kuye. Sitomfuna.
ayikho imbi lehlula uNkulunkulu. Amen. Amen ebathandekayo. Angeke umfune ungakadingisanga kudla. Mfuna uzile kudla ukhalele yena. Jesus. Amen bazalwane. Mkhulu lo ngakithi. Bazalwane siphethe angathi ukuthi ngamchaza ngithini uNkulunkulu. Kuligugu lelindlula amagugu la emhlabeni lakhona. Amen bazalwane. Ungubaba Jehova. Ungumdali wethu. Uyeva, uyalalela. Uthi kuze koronite uma mina Jehova ngivala ivula kuthi ingane emhlabeni bese niyaphenduka entonweni tenu nimfune niyokungifumana. Amen. Ngithethelele izono zenu, niphilise nesifo, nikhulule nelizwe. Into okhululeka njani live? Singafuni ukumkhonza uNkulunkulu. Batokhululeka njani bantwana bethu? Singafuni ukuthi ebukhoneni baNkulunkulu. Siyaphushwa simbomali. Siyaphushwa. Amen bazalwane. Si on and off. Namhla siyamkhonza, kusasa simkhonzi. Ungubani kanti lo Nkulunkulu? Etimpilweni tethu. Ubani uNkulunkulu? Etimpilweni tethu. Oh my God. Lesimenda ibhola. Namhla sayikhahlela iyangala. Namhla sayikhahlela iyangala. Siyayicontrola. Siphethe remote yasemhlabeni, sicontrol amazulu simbobani. Yini lesinoyithola ngecontrola uNkulunkulu na? Asitithobeni sibe ngabantwana. Sibuyele kuJehova, umqalisi nomphelelisi wetimpilo tethu. Asibuyeleni kuJehova. Amen. Nayo inkosi yamfuna uJehova. Ayizange iye ngekuthi mina ngiyinkosi. Amen. Angeke ngimfune lo ngabonwa ngimfunelayo. Asengihambe ngilandze tikhalitangi ngidolwa ngoba ngiyinkosi. Asengame masocha ami ngoba ngiyeva ukuthi nayi impi yangihlasela. Abazanga kwende. Eyinkosi. Amen. Amen. Wathi nakeva washaywa luvalo wabheka ezulwini ukumfuna uJehova. Hallelujah. Amen bathandekayo. Bomake bobaba emasimfuneni uJehova. Amen. Isikhathi siphelile. Singadlali ngaleli thuba. Leli thuba singadlali ngalo. Sesikhathi sincane kakhulu. Amen bathandekayo. Asimqeleni uNkulunkulu asehlisele ngempela uthando. Sikhulekele tonke dive. Sikhulekele bantwana. Sikhulekele bafowethu. Amen. Ukuze basindiswe. Asasingiswa nesikhathi sesengqebo lesi. Isikhathi setinyembeti. Uthi simkhalele uNkulunkulu. Nedi basindiswe. Basindiswe. Amen. Emabandleni bamuve uNkulunkulu. Bayekele siyekele kukhombana. Sifune uNkulunkulu. Simeni, asimeni. Lelo bandla lelikhona kuma alime in the gap. Limemede. Amen bomake, amen bobabe. Asimeni. Asimfuneni uNkulunkulu. Masifana nenalenkosi. Lengazange ibuke bukhosi bayo. Lengazange itibuke ukuthi mina nginjani. Ngiyinkosi. Yatehlisa yafuna uNkulunkulu. Amen. Phela kubulima kufuna uNkulunkulu la emhlabeni. Yes. Amen bazalwane. Uma ufuna uNkulunkulu usilima lesihlekisako. Amen. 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 Kodwa ubulima kulabo lababhubhayo. Amen. Asivumeni kuba inhlekisa. Sehleni sitithobe. Sifune uNkulunkulu. Amen bomama. Asimfuneni uJehova. Asibeni nemalanga bomakwa kutokhala endlini kaJehova. Sidele emakhaya wethu. Sidele bantwana bethu labangeva. Mhlambe nasita kutokhala
singajika lana sibathole sebesindisiwe. Amen. Ngoba noma ngabe uyabatshela bayakuhleka. Uba inhlekisa ukholwa unje uba inhlekisa. Ungabaniki nale mali ehappy ngemali ekukhera batoqokelela baze bathenga ihappy. Mara wena ukabaniki. So asibuyeni isitokhala. Amen. Usaqala umnyaka. Asibuyeni isikhaleni. Asibuyeni sibe ngoma ke besililo ngempela. Singakhulumi ngemlomo. Kuthi masibeni ngoma ke besililo sicethe singalili. Asicetheni sisonzele ebukhoneni baNkulunkulu. Uke udele nje konke ekhala. Ude ekhaleni tokhalela uNkulunkulu. Ngoba kuko konke nguye lekufanele simkhalele. Amen. Ngoba nalabantwana ayisibo bethu bakhe. Sina ngeke sibakhona. Mara uNkulunkulu osezulwini utoba khona. Mina ngeke ngathi Nkosi yami, ngabe ngithathela babili bathathu bayesogweni. Ngiyacela Jehova, ungenisele babili nje. Ngingasakhulumi mina. Kutendekele mhlambe bangabuya bachintshile bashumayele nebangani. Mina ngiyawucela lo mthandazo ngiyacela uNkulunkulu angive ngendlela banengane ngakhona nangendlela banemavesi ngakhona nangendlela bafunze ngakhona banqwadzile labantu abatendisi lokuyisimanga bafunzele kwathi ingcondo yaNkulunkulu ke wabona kuphi lo bantwana bethu lawo abaphikisani nathi mhlobo manje boma kwami asitene ebukhoneni baNkulunkulu masimfuneni uNkulunkulu masifananeni nale Nkosi leyadithola yamfuna uNkulunkulu asitikhohle ukuthi mihlala endlini lenjani ngoba kuyisimanga ukuthi lendlo yakho lenhlelo oyithandzako kusasa lendlu le lo moya uyophuma kulendlu uyendlini yakho lenqane uyothini phambi kwaNkulunkulu ngoba wena ufuni kudela lendlu yakho lehle nale dining room yakho lehle ubukela iTV ngcine kusane the bold and the beautiful angisakwati nyala ngisafune ukwathi amen Amen. ubukela ushaye 4 ukhohle ukuthi kwala emhlabeni sihlabelela tingoma letithi uyafuna kuyohlala ezulwini ufuna kanjani uthanza delive ungadideli uhlukane nekweve ubuye utohlale ebukhoneni baNkulunkulu amen bathandekayo ivule Nkosi yethu Mzekhoronike 2:20 ukunqoba kaJehoshafati izitha zakhe amen uma kwami asinqobeni sathana sinezitha zethu emhlabeni sathana akasinguye mfowenu sitha sakho akasinguye makhelwane wakho sitha sakho akusinguye mntwana wakho sitha sakho sitha sethu ngisathana amen asinqobeni usaqala unyaka mina nginengane ukuthi ngifuna lo sathana ngadi ukuthi mina vela ngadalwa nguye ene akumamele lokho ngike ngamtshela ngalenye langa misi truck angiqale kukusho wayimisi truck inayifika esikahani wabhobota amavili beyidriver ngibabe wangitshela ukuthi i-truck ibhobote 2 emavili kwase kuseni uthenga amavili wadofaka nakafika eBhova ku-toll gate eMashadi nabathi Mashadi nakakhuphuka yabila wema walungisa stop nakafika emagarage egcina sotofika eDavidton ungena egarage nakabuyele emotweni imoto ayisadumi amen ayisadumi imoto ithulile uyangifonela uthi ilayishile imoto ngifuna ukuthengisa imoto yafa ngathi mane kancane ngisakhuluma nalo wangidala amen ngathi babe egameni likaJesu ngayichinchi ngiyangathi Sathane
phuma emotweni yami. Mina nganikwa nguwe imoto. Mina imoto ngiyinikwe ngubakwami. Nale mali lengithenge ngaso lesitoko ngiyinikwe ngubakwami. Ngathi Jesu Kristu ngeke udumise imoto. Ngifike la ngifuna ukuthengisa. Ngathi babe ngena emotweni. Dumisa imoto. Ambuta watsendana wathi yaduma ngithi buya kanqane kanqane itodosa manje. La itofika la. Wayistata yaduma. Wayidosa kancane kancane. Ngithi yenda njani imoto? Wathi yeda kancane nyathi itofika. Ngamfonela wathi seyahamba ngathi nazo. Angeke ngizozalele isathane lemama. Angimathi mina sathane. Angaze ngendubeni yakhe ngiyocela isinto. Manje ujijoyela njani tinvo dami? Ngasuwo wakho. Wafika. Ngathengisa store. From that day asazange yadlala ngekume endleleni. Praise the Lord. Amen. Amen. Asithathe tindzaba tethu namuhla. Wasifela Jesu. Wasifela ukuthi sibe nesibinzi. Asibeni nesibinzi. Sekele kukhala. Ungakhaliswa inhlupheko. Inhlupheko sitha. Amen. Amen. Sithi inhlupheko. Wakhaliswa inhlupheko sitha. My Jesus. Nesifuna ukukhipha endleleni kaNkulunkulu uyakhala ngenxa yaso. Singakhaliswa sitha. Amen. Singakhaliswa kugula. Sitha. Amen. Inyembeti tethu singadlali ngekhalela sitha thina. Sibantwana baNkulunkulu. Masithathe tindzaba tethu. Amen. Masithathe masibe nesibinzi. Sibe ngomake labaqedi sibe nesibinzi. Sizolinqoba livi. Amen. Ngiyabonga. Amen. Amen. Whoa.